Sanibonani, igama lami nguSheva Masibuko. Today siseMloli extension S7 eGauteng. Size emkhehlweni kaThembeka Masibuko, ukhehlwa uBunji. Yeah, it was on the 1st of March, so yeah, namhlanje sihlangene ngawo. Hope you guys are gonna enjoy. Ngiyakuthanda hayi bafowethu Ningizimu Afrika ngiyakuthanda uyazi ngiyakuthanda uyazi ngiyakuthanda azikho inkomo awekho amandla khona uthando lwami hayi bafowethu ngiyahamba mina yabona ngoma manje
ethi mntanami ngizokwenzela izinto ezinhle, ethi mntanami ungowami, thula mntanami ngizokwenzela izinto ezinhle.
ey'gquke njengami
Sikoko elibizwa ngokuthi uganwa ndoda uyaguga unyoko sithikele izinsizwa amazibuko ukhethe kahle wakhetha insizwa ephila nezinsizwa njengoba zilana-ke nje lezinsizwa siyashoda ayiphelele kodwa zithi ngalokho ezikuphethe esandleni zizokushiya la zithi-ke ukamazibuko asale alungiselele leliya langa nangaleliya langa zizobe zikhona kunomdlalo omuhle-ke ezudlalayo lezi insizwa njengoba uyibona nje iningi lazo liganiwe ngoba ziwuganwa ndoda uyaguga unyoko ubulo salezi insizwa zithi amazibuko zizoshiyana sisale ulungise ngoba nangalela langa njengoba sifikile nje la ukhona esikale sakwenza engingikusho kodwa nakho kwesifika nakho njengamanje lokho enikubonayo nangalela langa futhi siyobe sikhona siwuganwa ndoda sihamba nayo lensizwa yasemhlungwini sithi ayiganwe ngoba sihambi ney'mpohlo Makholwa nezwa nabantu bonke nikhona la yezwi likamvangeli ubaba umvangeli uthi uyabonga kakhulu ngomsebenzi osuwenziwe phakathi kwale ndawo bonga kakhulu kubashumayeli nabakhokheli ukuthi engathi lapha ade bambeke khona umsebenzi ungami nawo kodwa uqhubeke uye phambili phakamisa ukubonga kakhulu nabakamhlungu ukuzosibonisa into enhle kangaka abazoyenza ngamazibuko nathi esasilele sikwazi ukufinyelela kulobuhle obunje amen
ngezwi likamvangeli lithi izwi umvangeli alishoyo inkosi inibusise. Abalapha ekhaya kaMasibuko bathi Ngiyakuthanda. Hayi bafowethu. Ningizimu Afrika. Ngiyakuthanda. Uyazi ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. Uyazi ngiyakuthanda. Azikho inkomo awekho amandla khona uthando lwami. Hayi bafowethu ngiyahamba mina. Yewona ngoma manje. Ethi mntanami ngizokwenzela izinto ezinhle, ethi mntanami ungowami, thula mntanami ngizokwenzela izinto ezinhle.